Guys, ngicela ukuthi ningijaje noma ningikhuze noma ningibonise. Why nenza lento nenzayo? Like, I want to understand why nenza lento nenzayo. Niyenza because you really want to do it, or niyenza because nifuna ukubukwa, or niyenza because bonke abantu bayayenza so now you feel like doing it, or niyenza ngoba nifuna ukunconywa, or niyenza ngoba niyaphapha. Guys, I fail to understand kungani. Like, mina Mandesa Mtshali, I fail to understand why nenza lento enenzayo lapha eMsinga. Angilwi guys, ngicela ukuthi ningizwiseni kahle. Lento le ngiyibuzisa ukuthi akwazi guys, or mhlawumbe mina unga-understand. Ubhuti Sicebi besimthanda sonke, or imajority, or thina maZulu besimthanda ubhuti Sicebi. Ubhuti Sicebi usiphe ingoma ezimnandi, ingoma ebeyikhuluma nathi, ingoma besikade sirelate kuzo eningi. Ubhuti Sicebi kwenzeka i-accident le yenzakele eshaqisa abaningi, sonke sadabuka, abantu bababuhlungu, kwenzakala nje kwahamba. Okay. Ubhuti Sicebi beyi-celebrity, ubhuti Sicebi beyi-artist, ubhuti Sicebi uney'ngoma eziningi, uney'ngoma ezisazophuma, maybe uney'ngoma amanye ama-artist or abanye amaskandi abayifake under profile yakhe. Ubhuti Sicebi unemali zakhe, ubhuti Sicebi usazophunyelwa imali zakhe, ubhuti Sicebi usazowenza imali. Ubhuti Sicebi unabangani abangama-artist. Mangithi unabangani ngiqedile. Unabangani abangama-artist abenza lezi zinto abazenzayo. Abangani abamsupportile njengamanje, bakhombisa futhi usupport labo osijabulise kakhulu, la senza saba proud, basikhombisa ukubumbana, basikhombisa ukuthandana. Fine. Ubhuti Sicebi ube nonkosikazi wakhe enengane yakhe or eney'ngane zakhe. Ubhuti Sicebi keney'moto. I want to believe ukuthi bengenayimoto eyi-1, bekenezimoto. Ubhuti Sicebi unkosikazi wakhe, usisi wakhe uthe mayekhuluma lapha athi unkosikazi kabhuti Sicebi une-fortune. And ubhuti Sicebi bekade ezothenga imoto, ethengele unkosikazi wakhe. Imoto imalini bekade ezoyithenga. And ushilo usisi kabhuti Sicebi ukuthi le moto bekade eyothenga imoto enkulu ngoba wathi mayethola iPolo, wathi iPolo lincane. Nangizwa ngithi uthi ngiyaphi? Ngifuna ukuthi ningijaje, ngifuna ukuthi ningikhombise indlela mhlawumbe mina odidekayo or mina onga-understand. Unkosikazi kabhuti Sicebi beke driver in iFortune. Okay. Already banomuzi wabo. Ubhuti Sicebi beke sakha isithabathaba to show ukuthi unemali. Awumaskandi ke abakhulu bamsupport, abafake imali, kwenzeka umncwabo wakhe and stuff like that. Sebeya announce manje bathi asilekeleleni ubhuti Sicebi ukuthi aqedele umuzi wakhe. Fine, it's okay, that's nice. Abantu banenhliziyo, abantu bayakhombisa support, abantu bayalandile, bayakhombisa ukuthi guys kuyazwelana ubuhlungu, umuntu ngumuntu ngabantu. That's nice, that's good, that's okay. Into esengixakayo ke manje ukubona abantu abakhipha ama-1,000 bakhipha 500 uyodonatela unkosikazi kabhuti Sicebi onemoto, onomuzi, oney'ngoma, usazophunyelwa imali za-husband yakhe. Kodwa wena ngasekhaya kini kunalo muzi lo eniwaziyo nina ekhaya kini, iy'ngane zakhona mhlampe zilala zingadlile, abantwana bakhona babe esikoleni uniform ayiphelele, uyalazi nje ikhaya lakhona ukuthi libheke phansi, libheke leni, libheke njani. Kunalo mngani wakho omaziyo ukuthi akanayo impahla, akanalutho, uhlezi ecela kuyimali ungamuphi, kodwa wena namhlanje uyakwazi ukukhipha u-500 or 1,000 uyofaka emalini. Nimsupport ubhuti Sicebi ngoba nimsupport ngempela or nenza lento ngoba uyi-celebrity. Mina I believe ukuthi awukwazi ukusupport umuntu okude kunawe ekubeni abantu abaseduze kwakho bengekho right. Uyikhipha kanjani u-1,000 uyise kumuntu vele onemali, umuntu vele obuwa-discipline ukuthi yena uyikhandela isithiphithi. Uyekele lo mntwana ohlala lapha ngakini, lo muzi, lo gogo lo ohlala lapha ogulayo, ongenabantwana.
abalala bengadlile. Iy'ngane zabantu eziyisikoleni zingenayo imali yokukhera, zigqoka amasokisi akawuzelayo, amasokisi eyicathule ey'dabukile. Awukazi wazi wakhipha ngisho u-R2 ukuthi unike lowo mntwana ukuthi ehambe yokhera esikoleni. Awukaze wazi wagcobisa isinkwa nobhotela wahambisa kuleya muzi ukuthi hayibo namhlanje nilale endleleni, nidleni izolo, nalisi isinkwa naluphuthu, nawo amazambane. Anikwenzi lokho ngoba akekho ozokuncoma, ngoba akekho ozokukhombisa uma ngeke uzowenza i-screenshot. Guys, why nenza lento eniyenzayo? Uyibona-ke wena ususaphothile-ke umuhle-ke unco. Siyabona la ku-WhatsApp wethu abantu ama-screenshots, bafaka iy'mali, bafaka u-R1,000, bafaka u-R2,000, bafaka u-R500, bafaka even lo R100 owufakile. Mara ngakini umakhelwane wakho ulale ngadlile, wena uhamba uthenga amakota, uthenga amapizza, ungene nawo njalo ubuwazi ngalo ukuthi abekho right. Why nenza lento eniyenzayo? Like, I want to understand why nenza lento eniyenzayo. I'm not saying ubhuti Siceba kumele asupportwa, kumele vele sebemsupportile kakhulu, and usazothola imali zakhe unkosikazi loyana. Usazothola imali zabhuti Sicebi, mhlawumbe futhi ekade emfakile nakuwili, mhlawumbe vele imali iningi, like you never know. Into engiyibuzayo ukuthi guys, nimsupporta ngoba benimsupporta ngoba vele niyathanda, or nimsupporta ngoba lento inamehlo abantu babukile, babhekile, nifuna ukukhombisa ukuthi yana was there. Yabona, if ever mhlawumbe umuntu osupportile wakhipha imali umuntu vele nasekhaya kubo olekelelayo, nasendaweni yangakubo abantu bangakubo ba right, uyakhona ukuphonsa la phonsa khona, then it's fine. But uma ngabe wena ukhipha imali yakho wayonika usisi oshadile onengane osazoba nemali, o-drive ifortune, othengelwe imoto entshantsha, umacekeceke brand new, ozohlala esithabathabeni somuzi, wayekela ukusupporta loya gogo loya owazi khona ukuthi iy'ngane zakhona azifundile, aziyanga esikoleni, abanakudla. Uyasazi isimo sakhona ukuthi laphayana nje vele nje awukazi wazathenga ngisho ushukela wayobanika, awukazi wazathenga ngisho izinto ezi-R5 eShoprite, wayithenga zaningi, wathenga namaqanda, wathenga ushukela, wathenga ini, wahamba wabahambisela, wabathengela ama-tea bag Glencoe, wabahambisela wathi nayi. But wena ukhona ukhipha imali namhlanje ngibhuti Sicebi. Ngoba yini guys? Ngoba yini? Ngoba yini? Like, I want to understand, like I feel to understand. Like ngathi sonke isikhathi ngike ngiyibuka lento, I was like, hayi cha guys, kodwa hayi cha, ngiyazenza iy'bukuswa. Ngiyazi ukuthi bacelile, ngiyazi ukuthi iphumile kubalandeli bamaskandi, bona la abashilo ukuthi if ubhuti Sicebi besimthanda, siyafuna ukubona umuzi wakhe ngempela uphelela and stuff like that. Ubhuti Sicebi abekade ne-plan ngomuzi wakhe, beke ney'mali zakhe, I'm sure. Lo muzi lokuthuba usuqaliwe, ebene-plan bezoqeda nje kahle, futhi nosisi I'm sure besazoqeda. Bafakile iy'ngoma limits ngaphansi kweprofile yakho kusho ukuthi usazowenza imali noma engasekho, usazothola imali. Asazi ukuthi basebenza kanjani kwi-industry. Mara mina into engishoyo ukuthi guys, why nifuna hayi guys, cha shame ngiphoxile nje, angifuni ungasho. Nisangiphoxa namanje futhi. Yabona ukube mhlambe into kabhuti Sicebi, mhlawumbe unkosikazi angazi, mhlawumbe kuthiwe yabona if ever mhlawumbe lento le yenzeke after sekuthiwa abakhaba umkhonyana bayithathe zonke imali zabhuti Sicebi, unkosikazi sekuyahlupheka, akasenayo indawo yokuhlala, abantu bamthathele, and then umphakathi ukuthi ngoba sibesimazi thina unkosikazi wakhe, siyazi nangendlela ahambe ngayo ubhuti Sicebi, siyamthanda, simsupportile, then I was gonna understand. Umuntu ehanje ethando, umuntu ehanje ethando, umuntu ehanje enakekelwa, umuntu ehanje ezothengelwa imoto, umuntu odrivayo imoto, lo muntu lo bekade sengadayisa imoto ezikhona egcekeni, aqedele umuzi, aqeda ethathe le mali ayenzayo already uhusband yakhe la ayenzile, ayisingane esikoleni, I'm sure bekade esave or in. Like engibangazayo mina ukuthi abantu the way besupporta ngakhona ubhuti Sicebi nalento abasupporta ngakhona, I just hope ukuthi nabantu bangakini guys nabasupport le ngane lezi inhlezi niyibuka lapha emgaqweni ukuthi kuse winter zigqoka amajezi anezimbobo la kwindololwane enezimbobo la intameni eqhaqheke lapha, niyakhona nakuba support, niyabenzela. Mina ngazi ukuthi umuntu uma eqala support uqala la khona aphumele ngaphandle ke.
and nakhona nisupporta vele umuntu ophila kahle, umuntu right, umuntu drive amafortune. Nikela abantwana labaya abalala bengadlile bahambe ezikoleni ama-uniform angeke baphathe ubhaka. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. We all know ukuthi uShilo Emhlabeni, uSicebi Dlamini, he was popularly known as Inkosi Yamagqokama, and abantu abaningi bave buhlungu ngendlela lesimanga. Abantu babanembono ukuthi abamdonatele ecethisa indlu yakhe lashiye ayakha, so people are saying ukuthi ngcono adonathelwe bantu bacethise kwakhe indlu yakhe bayadonate-ke abantu abaningi. And this lady made this video wayiposta lapha enkundleni yokuxhumana whereby she was asking people ukuthi why badonatela uSicebi, they doing it for ifame, bafuna kubukwa or kanjani, why bamdonatela. Abantu abaningi abazange bayithande le video losisi, njengoba abantu abaningi bathi de uyazelela abantu badonate ngetimali tabo ngoba bathanza and ngoba bebamthanza kuSicebi uhlanganaphi yena. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.